This is my Pokemon. This is my Pokemon. This is my Pokemon. This is my Pokemon. Yazi yanuka wema. Eyazi yanuka. Abafana bangena endaweni enuka kanje. Eyazi yanuka mele ngiyogeza. Mele ngiyogeza. Ekazini lethi yanuka Doris. Akugezwa ngani. Yini lethi yanuka? Hayi wemabhokomo kunuka umzimba. Ngithi angaze ngigeze lokusile. Angaze ngigeze mfana wami. Ubuzwe nethi ukuthi kunesonto yamakhelwane ngoba kusonta nje. Wena uyahamba esontweni. Yasonta amakhelwane. Kukhona esontweni ngiyofuna ubaboni. Doris, yabazi beceba thini labantu? Yabazi beceba thini? Bacula bathini? Hayibo. Uyabona uma sibiya amabhokomo kade angisukela uma sibiya uphuma ungitholile kuma sibiya namhlanje uyabona uma sibiya ungitholela ngimncane khona and ungitholile sizobhekana ngqo uphuma kodi ngicela umtshela ukuthi akalungisa ifene ayiphakele ngale ka round aphakele imfene enze sure ukuthi ihlezi right ntambama siya kamakhelwane uzongithola kahle uma sibiya namhlanje uzongibona ukuthi ngubani angenziwa njalo mina kumanje uzongihlambalaza phambi kwawo wonke umphakathi la bathina abanye omakhelwane ngoba vele le stradini banuka mina amabhokomo labafazi njengamanje uzoshaya isigqikizi uzogxikiza uma sibiya uzogxikiza ungitholile ngizomkhombisa ukuthi ngubani ngeviki elizayo liyami itent kukhanya amakhandlela angenziwa njalo mina nguDoris kayiwani.